Walendoda ibisimdala kuneminyaka uJesu ayiphile emhlabeni. Praise the name of Jesus. uJesu embona elele azi ukuthi usenesikhathi eside enjalo. Wathi kuye, uyathanda ukusinda na? Kodwa ngithi lithi iBhayibheli uJesu embona egula noma embona lo baba enesimo sakhe. Lithi iBhayibheli wavele washo kuyena wathi uyathanda yini na ukusinda? Bantu baseLawsi River sizosinda yodwa noma sizobuza umbuzo wodwa ukuthi niyathanda yini ukusinda kulolu lako olungaka kuNkulunkulu oluzayo. iBhayibheli likhulumile ngezifo ezingalapheki. Bafika corona. iBhayibheli lakhuluma ngezimpi ezivelayo emhlabeni. Elithi ngokuphela komhlaba kuyoba worse usuku nosuku. Manje uma sibona entshonalanga kuyaliwa kunezimpi. Hayi ukuthi kusazoba khona okungcono, kodwa kukhona okunye kuzayo. Thatha umfundisi, asazi ukuthi yini ezayo, kodwa ngeke kwehle ukuthi cha kuzoba ngcono kusasa. Kodwa impilo iyamdinga umuntu azonika ethembeni elingapheliyo. Yini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu mhla umphefumulo wakhe unqunywa na? Lithi iBhayibheli uJesu ubuze lo baba oneminyaka noma nesikhathi eside egula ukuthi uyathanda yini na ukusinda. Ngiyacela uqhubeke ukuthi uthini lo baba. Nathi sobuza kanjalo bantu baseLawsi River ukuthi niyathanda yini ukusinda. Lithi iBhayibheli uJesu athuma abapostoli bakhe ukuthi hambani nishumayele nenze abafundi izizwe zonke, ningene emizini nasemizini. Abangafuna anothi nithi nyawo ukuze igazi labo linganiswa phezu kwamakhanda enu. Ogulayo waphendula wathi, Nkosi, anginamuntu wokungifaka echibini. Praise the name of Jesus. Ngizwa abantu besemakhaya, abantu banezimo eziningi engafani. Abanye sebeyile kubantu, kodwa abantu babatshela ukuze kulunge thola u1 no2 anenyawo eziwu4 ukuze into yakhe ilunge. Thola u1 no2. Kusho ukuthi kulezi insuku yonke into ukuze wena usizakale kufanele wena ube nento ethile oyikhiphayo. Praise the name of Jesus. Lithi iBhayibheli uJesu ayibona le ndoda wayibuza ukuthi uyathanda yini ukusinda na? Kodwa ngoba le ndoda iyazi ukuthi kulezi insuku esiphila kuzo, ukuthi angithi kulezi insuku noma kulesi sikhathi esiphila kusona, isikhathi se-current, yonke into oyisebenzayo noma oyifunayo kubuza ukuthi unamalini. iBhayibheli lithi uJesu ubusele ndoda eyizwela ngaphakathi isigule 38 years. Kunabantu izifo zabo, abanye akusona izifo ezibonakalayo, isifo senhliziyo. Abanye unenhliziyo embi uthakatha ngayo ebuka. Praise the name of Jesus. Lithi iBhayibheli inhliziyo yomuntu yimbi, ubani ongayazi na? Alibonga igama lenkosi. Nxa amanzi ezanyazanyiswa kuthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami. iBhayibheli madoda
name of Jesus. Ngaleskhathi bebaningi abagulayo, ingelosi inandi ithinta amanzi. Kuthiwa oke wadumela qala kuona ingelosi ikade wathinta amanzi. Nanoma ngabe kuthiwa isiphi isifo sakhe, nanoma ngabe kuthiwa lesifana namhlanje HIV and AIDS, noma ngabe kuthiwa isifo lesaphavathi, ngoba iphavathi isifo. Praise the name of Jesus. Iphavathi umoya wobumpofu uyisifo. Ngiyamemezela namhlanje ukuthi uJesu unamandla wokukhipha ngisho kuphavathi. Praise the name of Jesus. Lithi iBhayibheli lendoda uma kubekwa sanyazanyiswa ichibi, kukhona abadumaqala beke. Ngizwa into ethi siyazi abantu bathi kamhlabeni ingane kuyasizwa, kodwa thina sithi kaZulu liyalingana. uJesu wafohla, uJesu inkutana, uNkulunkulu esimkhonzayo asamazamisa amahlane naseGadeji. uJesu uyaphila nanoma ngabe yini eshula umuntu. uJesu unamandla okulungisa nanesimilo esihlula umuntu. uJesu uyakwazi ukusilungisa. Ngiyacela sifunde isiqede. Verse 8. uJesu wathi kuye, sukuma uthathe uhlaka lwakho uhambe. Praise the Lord. Alibonga igama lenkosi.